Kufihle esebuya ezweni laseNigeria, owesilisa wakwa-GM Lazi ngesikhathi kuphambana izidumbu emakhazeni aseThekwini Waybank Funeral Services. Mbukeli, ake ngibingelele kanti engikuphathelezana kuleli hora zime kanje. Umnumzane Sifiso Ngcengce Zibane, oneminyaka engu-50 obudala okumele angcwatshwe ngoMgqibelo, ogcina esengcwatshwa ngeSonto. Umufi washona engozini yomgwaqo enkabeni yeTheku evukwa isifo sokudlikisa ngesikhathi eshayela. Indodakazi yakhe uNkosazana Oluthi Zibane ithe umndeni uthole ngale nsambatheka ngoLwesihlanu ntambama izihlobo ziyolanda isidumbu. Bafike bakhonjiswa isidumbu somuntu abangamazi ebese silungisiwe safakwa kahle ebhokisini. Babona sisuka nje ukuthi akusiyena ubaba wakhe esho kanje uNkosazana Sibazi. Uthemba kokuveza ukuthi abamazi lo muntu, izisebenzi ebezikhona zishayele esinye esalanda uZibane emakhazeni kahulumeni ePhoenix, sona sathenta umnikazi wamakhasa kwavela izinsolo sokuthi uyiswe eNigeria. uNkosazana Zibane uthe abamakhaza bagcine baqinisekisa ukuthi uye uZibane wayeseNigeria, wathi kuvele ukuthi wahamba ngoLwesibili. Uthe udlule ezihulumeni zezindiza ezahlukene okukhona kuzo i-OR Tambo, iKing Shaka kanye nezaseNigeria. Uthe ngesikhathi okuvele ngaso ukuthi uhanjiswe umuntu ongafanele, bezwe ukuthi uqeda ukufika esikhulumeni sezindiza saseNigeria, kubeka yena uNkosazana Zibane. Uthe kuphoqa ukuba baxhunywane nge-video call ukuze bazoqinisekisa ukuthi uye ngempela yini lo oyise eNigeria. Ubesekhala ngobudedengu obungachazeki bolamakhaza. Uphinde wathi okunye okwenza basola abamakhaza ngobudedengu ukuthi lesi sidumbu somuntu waseNigeria bathole ukuthi wayefe ngokudutshulwa. Uphinde wahlaba ukuthi bathole ukuthi lo waseNigeria wayelokhu efake kulamakhaza ngoSeptemba ewumuntu ongaziwa. Bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvu lakho kwi-comment section. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.